Bafowethu, njani? Angiphilile bafowethu. Ngibuhlungu bafowethu omoyeni. Nginenkinga naba abaculi bakamaskandi abathathu. Bafowethu, ngicabanga ukuthi nonke niyazi into eyenzeka kumina mhla ka-8 December 2024. Kwakuyisonto ntambama ngey'thuba zabo 6. Into eyenzeka kumina kunaba bafethu, anginankinga uma abanye bena ukuthi vele baziphuphu enough lento ukuthi bangayenza ijoke, kodwa hayi abantu abangabaculi bakamaskandi. Yabona le nto iyawulimaza umoya wami. Even emndenini wami akekho ongidlalisa ngaleyo nto leyo ke, akekho ongidlalisa ngaleyo gama lelo, ngoba bayazi ukuthi leyo gama lelo ke lishoni kumina, langilimaza kangakanani mina. Abangani baba abaseduzane nami, akekho noyedwa ongidlalisa ngalelo gama, ngoba lo nto angiyifuni, angiyifuni. Ivusa lonke usizi, wonke umunyu, isithombe esenzeka on that day. Kodwa khona abaculi bamaskandi lento abakwazi ukuthi bakhulume ngayo esidlangalaleni, bene following eningi engaka, ba spreada those things ukuthi mina mgibe angiqhubeke ngihetheke. Kwafa umuntu on that day. Mangichaza mina into eyenzeka, lento eyenziwa ijoke. Nginenkinga ke laba bafowethu. Mdumazi Mhlongo eMtubatuba kwashikishela, mfowethu, ngikukhonzile mfowethu. Nginama video akho la ukuthi kwami ngikhombisa ukuthi ngikhonzile, ngiyakuthanda Mdumazi Mhlongo, kodwa wena ukwazi ukwenza ivideo, ukwazi ukwenza into ku Facebook, ubhale ukhulume ngophuthu. Wena uwumculi kaMaskandi, uyi-public figure as you are, ukwazi kodwa wena Mdumazi ukuthi uhambe uzokhuluma ngento eyangiphatha kabi mina, ngakhala mina kwabuhlungu, ngakhala for days. Wena uhlekisa ngayo wena Mdumazi, wena ihlaya wena Mdumazi. Mdumazi, akaze kufiwe kini Mdumazi, ngeke kufiwe kini Mdumazi. Mdumazi, ufuna ukufitha, ufuna nawe ube seyintweni ngento embi, ufithe wena Mdumazi. Wena wahlelwa intombi, wena wamemeza, wafonela o Lady D okhozini, wena ukhala wena esehlile uzana uzana uthuthani. Lo nto leyo umuntu owakuteketisa ngayo kwaba umjito owawudlala naye lapho ke, unjoko wena nongcofana naye, uyena umuntu owadlala ngayo. Thina abanye sathula. Wahlelwa intombi wena, hayi ngisho ingoduso, hayi hayi ngisho umfazi, intombi, wakhalisa okwe-ambulance wena uyamdumazi wena nezitho ey'nkulu, azothi umuntu wesifazane okhulelwe, ophethwe i-BP. Wena Mdumazi, wena namhlanje uzowuklifi klifi uphuthu, klifi klifi uphuthu amasimba lolo. Ngiyafisa ngathi uthi kini kwaMhlongo kungefiwe Mdumazi, ngiyafisa ngathi kini kungefiwe. Maganga, thishela mfunga mlotshwa emahlabathini, ngabe ungaceza noma wakuphi, ngabe olundi mfowethu. I'm very disappointed mfowethu on you. Nekhanda sazi ukuthi isondele mbongolo mfethu kuwena mfethu. Ngiyaphoxeka because abantu abalandeli bami bayazi ukuthi igama likaMaganga alipheli emlonyeni wami. Ngikhonzile mfowethu, ngiyakuthanda Maganga. Ukwazi ukwenza nawe ivideo ukhulume ngophuthu, into eyangilimazayo mina Maganga, and as close as we are mina nawe, kodwa ukwazi wena ukuthi ukwazi ukuyobhala ukukhuluma into ngami, uzama ukufitha amagama, uzama itrend. Maganga, uyasebenza mfethu, ugrand indoda, awudingi wena ukuncetheza indoda emculweni ukuze uzoba right mfethu. Umnandi, uyahola njalo mhla 15 indoda, wena usukuhola. Kodwa mfethu, lento owayishoyo mfethu ngami ngokuphatha igama lophuthu, ngifisa kwazi mfethu, lento mfethu angaze mfethu ngize ndoda ngiyithande, and ngiyacela mfethu ndoda ukuthi uyiyeke. Ima kwenzeka even that video, ngicela ukuthi uhambe mfethu uyisuse. Ngiyakuthanda mfethu and ngeke ngikhulume mfethu izinto ezombhedo ngawe because ngikhonzile mfethu, kodwa wena ukwazi wena ukuthi wena ukwazi ukukhuluma ngento eyangikhalisayo, yangondisa, ngaluza iweight mina. Uhlekisa ngayo magama. Kuzoba yinawo umboqo lo lomboqo lo onemhlathi emide neqhomo kuthiwa yini, navigator, navigator losiphukuphuku leso esihlala ko live ebusuku ngo-11. Angikwazi ke wena, angaze ngisho ingoma yakho eyodwa, ngeke futhi ngize ngikhulume lutho ngayo ngoba angikwazi nje. Kodwa nje engifisa ukubuza mfethu, akufiwa kini? Wayibuka qala ivideo yami le engayenzayo ngaphambi ukuthi uzobhala lamasimba la awabhalile? Wayibuka ivideo, wakubona ukulimala nokopha kwenhliziyo yami ngaphambi uzobhala ngodoti lona uzena ezena wabhala ngawo? Ngifuna wazi wena mfana, wena nevike wakhona lo lompoqopoqo lo, ukuthi lonto iyangilimaza mina. Wena njengeciko lika maskandi akumelanga uhlale ngezinto enjengalezo ke ku social media. I hope ukuthi uyangizwa. Lonto bafethu iyangidina namanje, futhi isangidina namanje. That is why umuntu engimbona ku WhatsApp, engiWhatsApp naye, a post, immediately I delete that person's number totally. Qhubekani madoda. Ngibonge bafethu kubaculi bamaskandi engakaze ngibone post ngabo enophuthu. Bafowethu, ngiyabonga uzwela nami noku-understanda into yokudlala nento yongamele ukuthi kuhle kuhle, bafethu, kudlalwe ngayo. Ngiyabonga kakhulu bafethu, kubo bonke futhi abangakasho lutho ngophuthu. Nizinsizwa bafethu, ngiyabonga. Angeke lo nto ngizoyimela ngoze ngife, akumele ngife. Lokho ngifuna, angeke ngihlekise ngamasimba mina. Umbhedo kimi umbhedo, no matter ukuthi usho ubani umuntu omkhulu, nonsense remains nonsense kumina. School out.